Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Ulalele Gagasi Indaba. Igama Alex Mthiyane namhlanje ke sise uku district ngaphansi komasipala uMdoni. Njengoba ke besishilo ekutheni inyanga zonke sizobe sihambela ama district akwi province nomnyango wezempilo. Ngesikhathi ungqongqoshe nomagogo Simelane Zulu ethula isabelo mali sakhe ne policy speech wathi ke uzobe ke ehambela imphakathi exhumana nayo ezwa ukuthi thini aphinda athathe futhi nezeluleko zayo. So uhamba ke la accompanied by leadership senior officials from Department of Health KwaZulu-Natal asibashayele ke ihlombe. Ungqongqoshe ke sizomethula uzokhuluma nje kafushane sichazele ukuthi imuphi umgomo abasebenza kuwona nanezinto engama priorities kule department njengoba ethathile and ke bese kuba khona nokuphawula sizokunikeza nawe ithuba lokuthi uphakamise isandla ubuze uphinde ke uphawule futhi bakhona ke nabasebenza khona kwezempilo. Mangisho ke ukuthi silapha nje ungqongqoshe uhamba ke nane senior leadership okhona kuyona udokotela uThandeka Khanyile obhekele nama clinical services uDDG kuyona department kuzoba khona no dokotela uSandile Shabalala naye ungomunye okhona la bese kuzoba udokotela uBuyishange uyiCEO wesibhedlela iGJ Crooks kube khona ke no Nkosazana Ntokozo Mkhize ongu district director kule region. Kukhona ke nanobuholi bendawo we have uDept Mayor waseMdoni ukhansela uSibongile Khathi kanye ke nokhansela uSiboniso Cele okuyiward yakhe le esinayo. Ngamafushane nje ake nginikeze ungqongqoshe ithuba uzothi nje ukukha phezulu kafushane ekutheni lo mkhankaso abanawo ukuhambela indawo yini ephezulu akhe nje phezulu ezintweni ayitholile. So masiqeda lapho ke ebese ke sesithola nokuphawula okuvela ke etafuleni nani ke nobe senikezwa ithuba lokuthi nibuze imibuzo noma niphawule. Ungqongqoshe nomagogo Simelane Zulu wasemshayele nje ihlombe. Siyabonga kakhulu Alex sicela ukubingelela kubalaleli emakhaya bonke namhlanje sibingelele koza kwethu esinabo bonke la ehall sibingelele nomphakathi wasemzinto sanibonani niyaphila siyaphila dad cha asilibonge ithuba umsebenzi esizowenza namhlanje akuwona umsebenzi omkhulu kakhulu kodwa kufuna ngiqale ngibingelele umeya sengicishe ngadlula kaGalavanta ngingakaze ngingamukelwe ekhaya ngicela ukubingelela uDept Mayor waseMdoni udadewethu Sibongile Khathi sibingelele uward councillor weward esikulona umfowethu lapha uMagayi uSiboniso Cele siyabingelela. Eceleni kwami Alex ngihamba no HOD omusha we department yakwa health uDr uSandile Shabalala. Eceleni kwakhe sihamba nozakwethu acting DDG uDr uKhanyile. Bese ke siba no district manager siba no acting CEO ozalwa uMasimelane lapha uDr Ushaki. Manje abantu bakasimelane ke kufuna sibaqhakambise konke lapha esihamba khona. Sithatha isinqumo Alex njoba sasike saxoxa ohlelweni lwethu lokuqala ukuthi sizohamba sivakashele indawo sibe nalolu hlelo ngoba intention yale program ukuthi sikwazi ukunikeza abantu an opportunity to engage with the Department of Health. Kodwa while we talk about what we want to do and what we are doing tonight as a department, sibanikeze an opportunity abantu nabo to engage with us directly. That is why namhlanje sihamba nenhloko yomnyango entsha nodadewethu uDr Khanyile khona bezokwazi ukuphendula ezinye zezinto imphakathi eziphakamisayo. But no district manager kuyena ophethe district yonke siphinde sibe no CEO okuyena ophethe isibhedlela esisebenza sazi ukuthi siservice lo mphakathi senzela ukuthi ke uma kuba khona inkinga nabantu befuna ukuphakamisa izinto sibe nayo indlela yokuthi siphendule. And intention yalento esiyenzayo ukwenza sure ukuthi ama services nabantu sikwazi ukuthi sibalethe ebantwini abantu bakwazi ukuthi babe nohlelo nendlela yokuthi babakhulumisa kanjani abantu bakithi. Angiqale ke Alex ngokuchaza ukuthi sithatha isinqumo HOD ungakafiki so ukuthi from now on ama managers ethu kufuna umphakathi wazi ukuthi uma ungasizekanga esibhedlela uzothinta abani. Umphakathi wazi ukuthi uma ngabe eclinic ungathola usizo oluqondile noma lingatritheki kahle ukhona uCEO wesibhedlela ukhona operations manager waleyo clinic kukhona no district manager. So we've taken a decision ke yokuthi ama phone numbers abo bonke district managers
siyowafaka kwi-newspaper so that umphakathi yethu yazi ukuthi nanini ebusuku nasemini bakwazi ukubathola. Lawo ma-phone numbers lezo inamba lezo iy'namba ze-Department of Health zikhokhelwa i-Department of Health abanalo ilungelo district manager yokuyivala lolo cingo lelo. So umuntu wakithi umese DJ Crooks engaphathekile kahle angamfonela umanager ngo 2 o'clock ekseni kufuna amthole kufuna amphendule nomanager kufuna akwazi ukuthi ayilungise leyo ndaba. So ukusuka ngeviki elizayo zonke lezo inamba zizobe zikhona. Lezo inamba zihambi zodwa zihamba nama phone numbers o-CEO bazo zonke ibhedlela. U-CEO uyena mphathi waleso sibhedlela leso, so i-phone number yakhe naye ye-department i-phone itself eyomnyango. Uma ngabe kunenkinga ngo-12 ebusuku ngo-12 emini abantu kufuna bakwazi ukuthi bamthinte sizozikhipha nazo sifake emaphepheni wonke khona abantu kwi-province yaKwaZulu Natal lonke bazi ukuthi obani ukufuna baqondane nabo. So ngikusholo lokho ngoba by the time siqeda lana Alex ngizocela ukuthi siyishiye inamba ka district manager siyishiye nenamba ka CEO wase DJ Crooks ngoba abantu bala isona sibhedlela abasebenza naso. Having said that, inyanga esikuyona Alex inyanga njengomnyango wezempilo efocusa kakhulu noma eqala ukubuka nokwenza ama-awareness kwi-issues ze-cancer. Kodwa before ngifika lapho ngiyafisa nje sixoxe ukuthi njenge South Africa sibhekene nesimo esinzima kakhulu in the past few weeks lapho sibone khona ukuthi izimo ze gender based violence zisabalale ngendlela engamukelekanga. Of course kuyafuna sikuchaza ukuthi it's not because sekube ne skyrocketing so affectwa kwabantu all of a sudden. I think into eyenzekile ukuthi ukuhlukumezeka kwabantu emakhaya bekuma relationships yinto ebihlale yenzeka kodwa kube sekuba khona ama cases specific avele ayi-highlighta leyo nto kwenza sonke sibone ukuthi ngempela abantu besifazane iy'ngane nabantu aba-vulnerable bahlukumezeka kanjani. Kubalulekile ukuthi njengohulumeni nathi sonke noma ngabe kuphi lapho esikhona noma ngabe yiphi department esiyikhulumelayo kufuna siyixoxe indaba yokuthi i-gender based violence siyilungisa kanjani njengomphakathi because inkinga yokushawa komuntu wesifazane kwi-relationship akuyona inkinga yokuhlukumezeka nge-rape komuntu wesifazane kwi-relationship noma ehlala nabantu it's a silent killer. It's a silent killer ngoba umuntu engizwana naye uma ngabe ngishaya akekho omunye umuntu okwazi ukuyoyisho leyo nto ngaphandle kwami ndiyaziwa yimina naye kuphela. Uma ngabe omakhelwane begcine beyazi leyo ndaba akekho umuntu ofuna ukungenelela kuba sengathi sivumelene vele ukuthi sizoshayana kule relationship ebesiyekeka kanjalo. Kanti kuqalwa ngokushaya kuqala ngempama kulandele ngenqindi umuntu agcine efile. Yingakho sibona izingane zethu ishona sibona izingane zethu kuma relationships ezikona zihlukumezeka ngalendlela ezihlukumezeka ngayo. Asishoyo kodwa Alex ukuthi i-gender based violence akushawa umuntu wesifazane kuphela ukuthi sekujwayelekile nje ukuthi abantu besifazane abashawayo. Kuyenzeka kwamanye ama relationships kube umuntu wesifazane ohlukumeza umuntu wesilisa ahleli naye kwi-relationship. And ngiyacabanga ukuthi nalokho kufuna sikukhulumise sikuqhakambize ngoba i-gender based violence ayona nje ukushawa ukuhlukumezeka physically ukuhlukumezeka emotionally nokuhlukumezeka financially. So izinto njengomphakathi okufuna siyixoxe lezo sivumelana ukuthi sizilungisa kanjani. But kuyafuna siyikhuluma indaba yokuthi labantu esihlala nabo emphakathini abadlwengula izingane zethu basidlwengule nathi bese siyathula sibe sibazi siyenze njani leyo nto. Kubalekile ngempela kakhulukazi ngikusho lokho ngoba sino deputy mayor la sino councillor izinto ezidinga umphakathi ukuthi usebenze ndawonye sizilungise ngoba uma singazilungisi kusho ukuthi sogcina singenawo i-society moving forward ngoba izingane zethu ziyobe yifile. By the way akuzogcina ezinganeni zethu nathi ourselves sizogcina si-affected. Kubalekile ukuthi siyilungise leyo ndaba moving forward. So bengithi angiqale lapho nje ngoba into esihlukumezayo ngempela nisidlulise amazwi enduduzo emndenini yabo bonke aba-affected ikakhulukazi esesibonile ukuthi babulewe in the past few months. Angisho ke Alex ukuthi ebengiqala ngakho ngithe uSeptember emnyangweni waka health inyanga eqala ukwenza ama-awareness ngamanye amagama ukwazisa
on ama-cancers. Ziningi ke cancer isifo somdlavuza. Maningi ama-cancer akhona la ngaphandle and siyaye sibone Alex ukuthi uma ngabe i-cancer singayenza nge-awareness yangathitheka right at the beginning igcina iyisifo esibulalayo kanti i-cancer enye ayidingi ukuthi izifike lapho ngoba uma ike yadetecteka at an early stage sizokwazi ukuthi njengomnyango siyithole siyitreate iphele izidlule. Now inkinga ekhona Alex ukuthi uma ngabe sikhuluma nge-cancer ikakhulukazi kwi-society yabantu abamnyama noma kumphakathi wabantu abamnyama siyaye sibone ukuthi i-cancer akusona isifo esisithintayo thina njengabantu abamnyama. Angithi umuntu mene-cancer noma ene-breast cancer kuyaye kuthiwa uthakathiwe kwesinye isikhathi. Uma ngabe umuntu wesifazane sebona amabele akhe engathi awasamile kahle asephuma okuthize asicabanga ukuthi kufuna sambe siye emtholampilo siyozibheka kodwa sivale sicabanga ukuthi hayi ke usethakathiwe ngoba thina njengabantu abamnyama i-cancer ayisiphathi nje ngokwethu i-cancer eyabelungu noma yabantu bolunye uhlaka. So i-department ke ithathe isinqumo sokuthi asibe nalo uhlelo lokuqala sifundisane ngoku-understanda ukuthi iyini i-cancer siyilapha kanjani ayidingeki ukuthi izibe isifo esibulalayo uma ngabe sisheshe sayibamba upfront. So i-campaign yethu ke for the next 2 months sizobe sikhuluma nge-awareness ye-cancer. Siqala nge-breast cancer manje next month sizobe sikhuluma ngawo wonke amanye ama-cancers esinawo. Angikusho Alex ukuthi i-cancer ayibulali abantu besifazane kuphela. Ibulala abantu besifazane, ibulala abantu besilisa. Abantu besifazane kunama-cancer amabili noma isifo somdlavuza esi-2 esigcina kuyisona ngempela okubukeka sengathi siba affecta kakhulu ukudlula abantu besilisa. Abantu besifazane ikakhulukazi babulawa i-breast cancer, babulawe i-cervical cancer. I-cervical cancer i-cancer yesibeletho noma umdlavuza wesibeletho. Okungasho ukuthi amanye ama-cancers awaba affecti abantu besifazane kodwa lawa amabili iwona ngempela ama-silent killers and iwona ngempela ababulala abantu abaqede nya. Uma ngabe sengiqedile ukukhuluma la Alex ngizocela uDr. Khanyile noma uDr. Shabalala baqale basitshele clinical ukuthi yini cancer ngoba kufuna sik-understand lokho ukuthi uma sikhuluma nge-cancer ngempela kusuke kwenzekani emzimbeni wakho. Manje ke mina njengommeli ngingayena udokotela angizokwazi ukuyichaza ukuthi kwenzekani ngoba ngizotanga ngiyichaza bese ngiqamba amanga ngiyichaze ngomthetho kanti umthetho awusho awukhulumi lutho nge-cancer. So sizobanikeza ithuba lokuthi bayixoxe leyo. But engifuna ukusho mina nengifuna uku-emphasize ukuthi kubalekile ukuthi cancer sisheshe siyithole siyidetecte early. Indlela yokuyithola iningi. Asiqale nge-breast cancer. I-breast cancer i-affecta abantu besifazane ikakhulukazi kodwa nabantu besilisa bakhona eba-affecta i-breast cancer. Into enhle ke noma engcono nge-breast cancer ukuthi uyakwazi wena njengomuntu wesifazane noma wena njengomuntu wesilisa njalo ekseni uhlale na ugqoka uqeda ukugeza uyithinte nje amabele akho ubone ukuthi noma ucheke ukuthi akunasigaxa yini ebeleni akunalamp. uDr. Mlitha izolo Dr. Shabalala uke wasifundisa nje esidemonstrate ukuthi umuntu wesifazane ngempela uma efuna ukucheka i-breast cancer kufuna athathe isandla sakhe asibeke la phezulu ekhanda ebese yayicheka la emabeleni ukuthi ayikho yini lamp ekhona aphinde athathe lesi esinye isandla asibeke phezulu ekhanda acheke ngapha ekwelinye ibele ukuthi ayikho yini lamp. Now lokho kusiza ukuthi uma ngabe firstly kusiza ukuthi njengomuntu wesifazane ulazi ibele lakho uzi-understande wena umzimba wakho ngoba once wawu-understand umzimba wakho ngelinye ilanga uma sekukhona into ongayazi emzimbeni uzokwazi ukuthi usheshe uye emtholampilo umtholampilo ukwazi ukukurefera esibhedlela ebese siyakwazi ukuthi sisheshe siyilungise noma ukwazi ukuthi usheshe uthola usizo kungaze kuze kufike isikhathi sokuthi ushone ngenxa yokuthi asikwazanga ukuyidetecta early. So i-cancer awareness ke particularly breast cancer sifisa ukukhuluma nabantu sichaza ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi thina njengabantu besifazane asiwa-understand amabelethu siwazi khona the day kunelamp ongayazi entsha ukwazi ukuthi usheshe uye emtholampilo uzokwazi ukuthi usizeke.
That is only breast cancer. Nasikhuluma nge-cervical cancer. I-cervical cancer ke sithe i-cancer yesibeletho. Ekuqaleni noma over the past years, wawuthola ukuthi abantu besifazane i-cancer yesibeletho ikakhulukazi iqala ukubaphatha noma iqala ukuphatha abantu besifazane abana 35 and above. Yindlela kokwakuphilwa ngayo ngaleso sikhathi. Now izinto seyishintshile. And ngalesa sikhathi kwakuthiwa na umuntu wesifazane kufuna uyokwazi ukwenza i-pap smear. I-pap smear i-test yokuthi kungene kwisibeletho sakho kuthathwa ama cells kubonwe odokotela babuka ukuthi ayikho yini inkinga ekhona. Ngoba once uyenzile leyo test iyona ekwazi ukusho ukuthi njengomuntu wesifazane unenkinga yini esibelethweni noma ayikho. So kwakuthiwa leyo test leyo ke ayenziwe every 5 years I think umuntu wesifazane. Yeah, kwakuthiwa ngalesa sikhathi ayenziwe every 5 years because abantu besifazane babeqala at least 35 and above ukuphathwa nasibabuka babe ne cancer yesibeletho. Kodwa sekushintshile manje sekuthiwa i-pap smear umuntu wesifazane at least every 2 to 3 years akayenze ngenxa yokuthi sesiqala ukubona abantu besifazane abancane be-affectwa i-pap smear, so be-affectwa i-cancer of the cervix. So kubalekile ukuthi i-pap smear siyenze njalo ukuze sihlale sizazi ukuthi siyaphila yini noma simi kanjani. Now i-cancer ke yomdlavuza i-cancer yesibeletho i-cancer enzima kakhulu ngoba iyakwazi ukuthi isheshe imbulala umuntu uma ngabe engakaze athole i-treatment. Kodwa kulula ukuyitreata Alex. Njenge Department of Health sesize sathenga ngisho imshini, khona umshini obizwa ngokuthi i-LETS machine. Lo mshini lona umshini okwazi ukuthi uba mobile nje. Emakliniki sinawo sesithenga imshini emisha, eyibhedlela some of ibhedlela zethu sinazo. Uma ngabe uhamba wenza i-pap smear kutholakala ukuthi kunama cells affected abonakala sengathi ama cells aqala cancer. Lo mshini lo udinga ukuthi uze wenza i-operation. Cha. Uvele ungene nje egumbini elincane udokotela athathe lo mshini omncane nje awufake la ngaphakathi esibelethweni ebese enqamula nje lama cells lawa okubukeka sengathi ama cells agulayo usuphumile njalo usu right usuyaphila. So kubalekile ngempela ukuthi siteste ngoba ukuze sikwazi ukuthi sisheshe sifike kuleyo process. Kanti uma ngabe uzulinda ukuthi i-cancer ikhule emzimbeni kuba khona i-treatment enkulu nebhlungu kakhulu kunale esishoyo okungase kudinge ukuthi umuntu ay-undergowe ukuze i-cancer iphele. So it's important ukuthi abantu bakithi bahambe bayoyitesta. It's important ukuthi abantu bakithi bahambe bayoyibuka ukuthi baphile kanjani. Ngiyafisa ke sengizogcina Alex ukusho ukuthi any cancer ebalekile neyi-cancer affect abantu besilisa ikakhulukazi ile cancer kuthiwa i-prostate cancer. Unfortunately abantu besilisa kuvamile ukuthi prostate cancer itholakale isikuma advanced stage ngenxa yokuthi abantu besilisa abakuthandi ukuya ekliniki. Abantu besilisa uma ngabe ezizwe gula hayi ubona ukuthi ngcono aye ekhemist ayothenga umuthi noma athole lokhu kokukhatha yabantu bayakhatha. Abantu besilisa nje kunokuthi abone unurse noma abone udokotela uncamela ukubheka zonke ezinye izinto. So siyaba encourage abantu besilisa ukuthi nabo in as much as sithi abantu besifazana abahambe bayoyitesta bazokwazi nabo abantu besilisa siyacela ukuthi bahambe bayoyitesta ngoba i-prostate cancer isiqala uku-affecta abantu besilisa abaningi and uma singazithesti yikona lapho kugcina kuba nenkinga khona ngoba isibalo sabantu besilisa aba-affected siyakhula. Umuntu wesilisa Alex ngisho kuthiwa siyaba encourage abantu ukuthi abahambe bayotesta. Abantu besifazane bayatesta very sensual for HIV and AIDS. Bayatest. Uyabona nje nangathi la asibona abantu abake batesta uzobona izandla zonke iphakama sivele siyibona abantu abake batesta. Awubhekisa abantu besilisa singake iphakeme. So you see abantu besifazane more willing ukuya esibhedlela, more willing ukuya kodokotela than abantu besilisa. Ayikho inkinga. I-problem ukuthi i-mentality yabantu besilisa yokuthi ngoba sakhuliswa sithi abantu besilisa ba strong, abantu uma uyindoda awukhala, uma uyindoda awubuzwela ubhlungu. So asikho isidingo sokuthi ngiyobheka udokotela ngoba phela ngiyindoda. So siyafisa ukuthi umphakathi wethu uyikhiphe leyo mentality ngoba iyas affecta kakhulu.
ngendlela abantu besilisa bengathandi ngayo ukuya kodokotela uma kuthiwa kuyatesta nje unkosikazi wakhe Dr Shabalala ekeqhamuka wafika netest esetestile wathola ukuthi unkosikazi unegative uthi hayi ke kushuthi negative la ekhaya ngoba nangu umama usetestile kushuthi umama usitestela sonke endlini kanti ayisebenzi kanjalo umuntu nomuntu uyena ngempela okufuna kwazi ukuthi ayitestele ngalawo mazwi ke Alex siyafisa ngempela ukuthi imphakathi yethu and sikwi campaign kulenyanga nakunyanga ezayo yokuthi abantu bethu siba encourage bahambe baphume bayo test sinohlelo esiliranayo olubizwa ngokuthi isibhedlela kubantu lapha sithatha onke ama services esibhedlela siwamikise emakhaya ikakhulukazi in rural areas we bring ama mobile units ethu i-mobile unit yokutesta amehlo nezibuko zibe khona i-mobile unit yokuklina amazinyo ukukhipha amazinyo ukufaka ama fields uma ngabe isidingo sikhona abantu nama partners ethu attestayo abakhona ama partners ethu aqala treatment abakhona on the ground test ushukela ukutest iBP we do everything eyenzekayo esibhedlela so sithatha decision yokuthi siyazi ukuthi ama facilities ethu awasondele kakhulu ebantwini siyazi futhi ukuthi kwesinye isikhathi abantu bakithi baba affected bangabi nayo imali yokuthi baye ezibhedlela noma eclinic so siyafuna ukuthi leyo service leyo sisondeze kubantu that's why siyibiza ngokuthi isibhedlela kubantu sesikushilo lokho Alex siyafisa ukuemphasize ebantwini bakithi ukuthi ama clinics ethu as primary health care abalulekile abantu bakithi uma begula indawo yokuqala nje yokuthi abaye kuyona kuse clinic so that iclinic ikwazi ukuthi ikurefere esibhedlela nesibhedlela sikurefere ngaphezulu uma ngabe ukwazi ukuthi uma ngabe ukugula kwakho kungaphezulu kwalokho ukwazi ukutreatwa eclinic noma idistrict hospital or iregional hospital ngikusho lokho Alex ngoba abantu bakithi abakuthandi kahle ukuya emaclinic okwenza sigcine sinama queues amade ezibhedlela isidingo besingekho kanti umuntu ubephethwe umkhuhlane nje ebengakwazi ukuthola treatment eclinic yangakubo so le program yethu iyasiletha isibhedlela sethu sisondeze ebantwini kodwa we still encourage abantu bakithi ukuthi abahambe baye emaclinic bahambe baye ezibhedlela so that sizokwazi ukuaddressa i-issue yama queues ezibhedlela zethu namhlanje kuseni siqale esibhedlela iGJ Crooks sithola iqueue inde kakhulu nasifika khona abantu bakhona abasitshela ukuthi bafike ngo6 noma sifika kubona beku10 bebese sequeueini now sixoxileke no district manager no CEO savumelana ngeprogram neprocess ukuthi sizoyilungisa kanjani sizobanikeza ithuba uma sesiqedile Alex usuqedile ukurun iprocess ukuthi bayikhulumise nje lokho so that abantu bala endaweni bala eMdoni ba understand ukuthi isibhedlela sibasevayo sizolungiswa kanjani enye yezinto esizoyi addressa in relation to that ukwenza sure ukuthi filing system yethu siyayimove from paper files to an electronic system so that abantu kube quick kube lula futhi ukufika nefile lingalahleki kube khona indlela yokuthi litholakale ngoba kwesinye isikhathi abantu bakithi uthi na umnikeza ifile abona ukuthi uselinda isikhathi eside queueini uma se decide ukuhamba angalishiya ifile ahambe nalo kanti uzophinda abuye ngenye inyanga angasakwazi ukuthola sekufuna aqale phansi njenge Department of Health asakwazi ukulandela kahle ukuthi ube kuphi ngoba ifile uhambe nalo lase lalahleka so i-filing system yethu ke kubalekile ukuthi silungise futhi we are working on that siyabonga kakhulu ke Alex ukuthi sibe naleli thuba ngizocela ukunikeza uDr Khanyile akhulume nje on the clinical side on what cancer is and how do we deal with that ngiyabonga okay ngqongqoshe simshayeleni ihlombe Yes, Dr. Thandeka Khanyile ngamafuphi nje. Ngiyabonga kakhulu baba Mthiyane ngicela ukubingelela umphathiso wezempilo uDept Mayor ward councillor okhona uHOD omusha sha ama senior managers edepartment ngibingelela kakhulu nomphakathi esinawo namhlanje icancer igama esilisebenzisayo ngesizulu umdlavuza kodwa into eyenzakalayo uma uba nomdlavuza ke ukuthi ama cells akho omzimba ngilazi igama lesizulu ama cells akho omzimba lawa akha izicubu zomzimba avele abe ne character yokukhula ngokungekho okujwayelekile akhule angabambeki adlebeleke lawo ma cells kwesinye isikhathi ugcine unesilonjana esingapheli
esesithi ke isuki ulcer leyo cancer leyo kwesinye isikhathi ibe yilamp ibe igqumuza nje elikhulayo kulo ndawo ekhula kuyo uMEC usewabalile the 3 important ones but ngiyathanda MEC ukugcizelela kakhulu ekuthenini about 3 years ago umnyango wezempilo national waqala 3 or 4 waqala icampaign yokugoma ugomela ivirus ekuthiwa ihuman papilloma virus ekuthiwa HPV kubalekile lokhu ukuthi sikwazi sizazele thina kakhulukazi njengabazali lo mgomo unikezwa abantwana abaku grade 4 unikwa kabili onyakeni umntwana wentombazana ku grade 4 unikwa ngoMarch around March and around August umgomo uyamvikela umntwana ukuthi mayisemdala angadevelopi icancer yomlomo wesibeletho lo sithi cervical cancer into efika ibe inkinga esinqwamana nayo ku Department of Health ukuthi abazali abasayini lesisiqeshana sokunikeza ama officials akwa health uma sebefikile imvume yokuthi basayini ukuthi bakwazi ukunikeza abantwana umdlavuza ke lowo womlomo wesibeletho obaleke kakhulu emisile ushilo ukuthi kufanele siyo checka umdlavuza wesibeletho engenani kathathu onyakeni eminyakeni emithathu uma kutholakalile ukuthi khona okungabonakali mhlambe kwasekusetshenziswa le LED machine uMEC kade yisho eluma nje la kule ndawana le esuke ingahambi kahle kuye kube unikezwe idate elandelayo wena ke mhlawumbe usungabuya every year wena okutholakale khona otherwise kuba u3 years bese kuba umdlavuza njengoba ushilo uMEC lo webele ikakhulu efuna sikwazi ukuthi umzimba wakho wazi uwazi umzimba wakho uyibekele njalo ngonyaka noma ngenyanga isikhathi ochecka khona amabele akho ngoba amabele akho ayaba namaguludla kodwa uthola ukuthi lawo maguludla ahambisana nokuya kwakhe esikhathini so khetha isikhathi esifanayo njalo mhlambe ake sithi mokade uphuma esikhathini ubale noma u7 days njalo ngenyanga ukuthi uyochecka njalo ufanele ufice into efanayo njalo uma ufica into ongayiboni kahle leso sikhathi ufanele uyobika kulo noma lishintsha umbala ibele noma liphuma izinto noma liba nesilonda noma liba nesikhumba sengathi seorange esinamachafa chafa noma suke isikhathi sesihambile kodwa ukufanele ukureport lokho iwana ama cancer esinawo imbangela isikhathi esiningi kuhle ukusho ukuthi akucaci kahle ngoba akuwona wonke ama cancer siwaziyo ukuthi avela masekunjani kodwa sikunothisayo sesibona ama cancer amaningi manje kunakuqala kodwa futhi siyazi ukuthi ukubhema notshwala nokungadli ukudla okukahle nokungayivocavoci ngokwanele uphila impilo lesibiza ngehealthy lifestyle kunakho ukuba associated kakhulu nokudevelopa kwama cancer cabanga ukuthi MEC okuningi ubusuchazile engingakugcizelela nje ukuthi kufanele uwazi umzimba wakho inkinga ke kakhulu MEC esibanayo asilitholi leli thuba lokuyivikela umdlavuza ebantwini bakithi ngoba ba presenter late njengoba usushilo iyona inkinga esinayo kusho ukuthi asingakujwayeli into abnormal emzimbeni ungayazi ukuthi yini uyazi ukuthi kade ingekho izolo kodwa usuyayibona namhlanje shona emtholampilo wakho ukuze bakubone bese bekwazi ukukuchazela noma kufanele ube worried noma ungabi worried ngiyabonga right sibonga kakhulu ulalela igagasi indaba namhlanje sisemdoni njengoba sizungeza nje iKZN yonke siqale eThekwini sise ku district yogula MEC waka health ehamba kanye ne leadership yonke kanye nobuholi bendawo ukuzokhuluma ke nomphakathi so itheme ke isekutheni umkhankaso ilo wa cancer ayinikezwe ke district director abeke nje amagama amabili amathathu uMrs Mkhize untokozo igama lakhe kafushane nje ukuthi benenzani namhlanje ngamafuphi na ungqongqoshe ememeza la uthi nje base beqhuma ukuthi abaphathi bazoshiya inamba zabo sizoyithola neyakho udirector amafushane nje ba Ngibonga kakhulu Alex ngicela ubingelela upholi buhola ungqongqoshe wezempilo waZulu Natal Miss Simelane noma Gugu Simelane Zulu ngibingelele uDeputy Mayor waseMdoni ngibingelela amakhansela onke khona nawasemzumba sihloniphile nobuholi bonke bomnyango buholwa uDokotela uSandile Shabalala ngiyabingelela ngibingelela nomphakathi wonke khona ne staff sonke sikhona igama lami nguNtokozo Mkhize district director ugu ngiyathanda ukuqala ngisho inamba yami siqale DJ Cruz nakhona sayisho inamba isel number yami ithi 083
709 7387 angiphinde 083 709 7387. Ngibonga kakhulu lethuba engilitholayo Alex. Okwami esekhulumile ungqongqoshe wakhuluma uDr Khanyile ukusho ukuthi as this district mhlambe ngidlula nje kwi cancer senzile ama campaigns amaningi njobe bese wabeka uDr Khanyile sasafika futhi nakuleli holo bazokhumbula umphakathi okhona la ikakhulukazi sigcizelela ke the breast cancer ukuthi senza kanjani masihlola uselinganiselwe MEC futhi okukhulu ukuthina kwa ukuthi sewuzisolile ukuthi mhlambe khona ilampu noma khona isikhumba ongasijwayela ukuthi kwenza kanjani isikhumbeni sakho okubaleka kuthina ukuthi sisho ukuthi ubesebenza njani ngiyafuna ukusho ukuthi nje khona la sina i-mobile clinic ekhona njengoba silana nje futhi sinale clinic eliseduze eMzinto clinic sinaso isibhedlela i-GJ Crooks where sikwazi ukuthi siscreen for whether umdlavuza webele noma umdlavuza wesibeletho ngiyafuna ke futhi ukusho ngokuzigqaja MEC ukuthi sile district sihlomulile kakhulu njengoba subekile isibhedlela zethu zonke zinayo i-LEDs machine so baya kwa ePortshepstone baphinde benze other tests lawo sokungekwathole mhlambe eclinic ongekwathole futhi kwi district hospital njenge-GJ Crooks sina i-regional hospital enza lo ma test esikhomithayo yilokhu kokuthi thina njengoba sikhona la as leadership of the department kule district khona nama managers of all the institutions zethu la ukuthi akekho umuntu esiyothola ukuthi ugcina waiting list engadlula u2 weeks mhlambe at a regional hospital yokuthi ahlolelwe nje all levels zomdlavuza siya committed to that and we know ukuthi sina ama specialists akhona ePortshepstone are committed to that. Ngiyathanda mhlambe ukuthi kulesikhathi ngisho ukuthi sibonge kakhulu sijabulile futhi ngoba ekseni sisaqala iGJ Crooks usebekile ungqongqoshe ukuthi sibonile OPD ukuthi ngenxa yokugcwala nokuthi mhlambe futhi omabhalane bethu abakhona lapha bancane thina sizicommittee ukuthi sumnyango wezempilo sizokwenza sure ukuthi sibone ukuthi kulesikhathi esikusona sokuthi yes ibudget incane kodwa sesihambisile ngisho ilist yokuthi bangapha abantu over and above la besithi ba clinical odokotela nabo nurse labantu esibabiza ukuthi mhlamba ama clerk namanye ama admin sections ukuthi support abantu bakwazi ukwenza umsebenzi ngoba ukuba khona ko nurse nodokotela kodwa engekho umuntu osizayo no cleanayo kuyabambezela kakhulu emsebenzini bayazi ke bonke CEO abakhona na staff esikhona sesihambisile lo list futhi siyazi ukuthi from i-office esubintelligence head office it's being attended to yiloko esikhomitha kuko thina sibonile na kwi filing system ukuthi benze umsebenzi omkhulu kodwa we can still do more. We also commit as a district ukuthi supported by the head office sikwenza sure ukuthi abantu abalinde isikhathi nokho ke esamukelekile if ungeke kube 1 hour at least 1.5 hour kungabe sokhona izimo la umuntu efika ngo6 bese kufuna ungqongqoshe ngo10:30 eGJ Crooks uthola ukuthi umuntu ngisalinde ikhadi lami siya commit somnyango kuloko nje ngiyabonga kakhulu Alex thanks Sibonga kakhulu mama Mkhize. Ulalele indaba eGagasini sesokwenza nje na ke ngizocela ukuthi ke sithathe izandla mase sibuya nje abafisa ukuphawula nabafisa ukubuza semukelekile ukuthi singabuza kahle hle inhloso yalomcimbi wethu namhlanje ilapho vele ekutheni kunayo yonke inhlobo yobuholi obukhona kwa health. Sisemzinto eMdoni kafushane nje before sithathe izandla ungqongqoshe wethu le u head of department omusha ngesikhathi seseThekwini bese no acting head of department uDokotela Gumede so now ke ade introduce uDokotela uSandile Shabalala mhlambe nje Mshengo kafushane nje ngoba usuzothola kwi KZN uchaze nje kafushane umlando wakho ngamava akho le nsizwa ke uDokotela kaBaba wami ke lo so ufake na ku CV yakho lokho uDokotela uSandile Shabalala simshayele ke ihlombe. Ngibingelele ku-MEC ngibingelele ubuholi bonke obukhona ngeke ngisabiza ngezikhundla zabo cha but Alex ngiwumntwana nje wakhona la eKZN njengobusho ukuthi ngangiwudokotela kaBaba wakho ngiseku private sector ngisebenzile head office ngisebenzile Prince Mshiyeni ngisebenzile Wentworth ngisebenzile Clearwood ngisebenzile Ngwelezane ngisasebenza nje kwa health ngisazoqhubeka ngifisa ukudlula kancane uMEC ukhulume ngomdlavuza weprostate insizwa ziyahlupha ushilo MEC ngifisa ukuyichazela insizwa cha akusenziwa le test yayenziwa kudala eyokuhlola iyona MEC eyenza ukuthi abantu besilisa bangafuni ukuyohlola
ngoba babaye bafaka umunwe la ngemuva akusenziwa lokho manje sekukhona i-test ekuthiwa i-PSA prostate specific antigen uthatha igazi nje kuphela uma usulithathile igazi bese lisitshela ukuthi kwenzeka kanjani okokuqala okwesibili uma umuntu wesilisa usuba nobunzima ukuthi uchame kufanele wazi ukuthi kungenzeka ukuthi sekukhona ukuthinteka kweprostate musukulinda ukuthi ngizoke ngishaya iwhisky mhlambe kuzoba ngcono cha akubi ngcono okwesibili ngifisa ukudlula futhi ekutheni emisi ngiyabona sinama CCG amaningi la kuzofuneka nawe asilekelele kakhulu kulolu hlelo lika MEC ngicabanga ukuthi ke kodwa sazoyixoxa nabi kakhulukazi no DM ukuthi senza kanjani ngoba uMEC uthi ufuna iapproach yakhe ibe more of ukuprevent ukugula kunokuthi silinde ukugula size siyogcwala esibhedlela ngakho kuzofanele siqale ke sibone sisebenza kanjani nama CCG ngiyabonga kakhulu Siyabonga mshenga. Ayike sekuyithuba lokuthi abalaleli bethu sibanikeze ke ithuba nawo lokuthi babuze mawufuna ukuba ingxenye yalo hlelo kube mhlambe ufisa ukubheka ukuthi senzani khona la ungakwazi nokubheka kuma socials eGagasi kwi website yethu ethi gagasiworld.co.za sinama images as well on our Facebook page elithi Indaba with Alex sizokwenza njena ke sizoya ke ngezandla ukuthi siphakame kanjani and then umlingani wami ke uMabaso uzosondela kuwena so uzophakamisa isandla uyaphawula ngalento eshoyo kumbe unesikhalo esikhona ngiyakhumbula nje ukuthi sigcina ukwenza lolu hlelo kwaba khona izandla ezavela kukhalwa ngokuthi kwenye clinic kwakunomnyango wodwa okwaziwayo ukuthi abantu abathatha imishanguzo ethile baya khona kwathi maqedwa lapho ileadership yaya isiyoshintsha leyo body eyayibhaliwe so makhona izinto ezikhona ningadinga ukuthi izi-addresswe we have bonke ubuholi kusukela kwi-CEO yesibhedlela u-district manager kanye nabo bonke abanye so ungaphakamisa ke isandla bese siza ke kuwena ne-microphone siqala ngaphi ke siqala lapha siyasinotha lesiyasandla and then masisuka la siya kuphi kulolu hlangothi ngapha yes uqala nje ngokushaya intro buti ngibonga Mthiyane ubuholo obukhona ngiyabingelela kubona igama umthunzi mkhungo ophuma kwi government communication uGCIS umnyango lo okuzwe lonke okwama kuona umbuzo Mr Mthiyane kodwa kwisicelo ku MEC ukuthi lolu hlelo lwe national NHI ungazi ukuthi mhlambe singalinikeza more details kuma district silichaze ngoba luvusa uhlevane le confusion both kwi public sector servants and even kumphakathi ukuthi luzosebenza kanjani seliqalile ngiyabonga Mthiyane right sibonga kakhulu we are noting that sithathe ke nasi esinye isandla sesibili ungabuza nombuzo kumbe uphawule makukhona la ufuna ukuphawula khona yebo dadewethu Sanibonani ngiyabonga kakhulu igama lami nguSindwa kaKhumalo ngifuna ukubonga kubhuti kade sibumile manje ngiyaxolisa ukuthi ngesibhuti ngibonga nje ukuthi ngizwe igama lonompilo ngonompilo mina ngizwe nje igama lonompilo kumuntu osesikhundleni okusho ukuthi siyazeka ngiyabonga kakhulu Okay siyakuzwa sis sisehholo laseMzinto ngaphansi komdoni municipality and akukho nje leadership yaka health kuphela nama senior officials we also have amakhansela kanye no deputy mayor asimnike kithuba udadewethu azethule Ngibingelele bonke abantu abangaphakathi kwehholo laseMzinto mina engicela ukukubuza kungqongqoshe Yasibhala ke igama dadewethu igama uanonymous igama Okay uthi anonymous yes engicela ukukubuza kodokotela abaphambili nginenkinga yesigaxa esikebeleni lami la ka right ngahamba ngaye clinic eMzinto libhlungu isigaxa bangidlulisela eGJ kwaku March kumhla 18 ku2018 last year ngaya khona nganikwa amabrufen ngaphinda okwesibili bangihambisa kwi-scan basibona ngempela isigaqa kwathi angisilinde sesikhulu ngaphinda eGJ ngasho ukuthi isigaqa sisabhlungu ngabe lapho ke sengikhulelwe waphinda udokotela wanginikeza amabrufen ngabuza ukuthi ngekakwazi ukuthi angitransfer eShepstone mhlambe kukhona usizo engase ngilithole khona angilitholanga usizo ngazihambela ngaya eShepstone babuza ukuthi iphi transfer engithumela la bayayibona ngempela ilampu ekebeleni lami kodwa manje itransfer ayikho
angilitholanga usizo kuze kube manje. Ingane angikwazanga ukuthi ngiyincelise ibele. Ngayincelisa ibele lodwa okungavumelekile. Lelo bele futhi nalo laphinde laba nenkinga, ngigcine sengiyekisile ina 4 months kumanje. Ngicela ukubuza ukuthi khona yini usizo engase ngilithole ngoba ngilitholanga la eduze. Ngiyabonga. All right, siyabonga. Yeah, sisi understand why be anonymous. Siyabonga. Okay. Siqale ke sinike singqongqoshe uzobe ke sesho ukuthi ke ubani ozophendula emva kwakhe. Emhlonisho? Okay. No, asibonge Alex, asiqale nje ngika anonymous, ngicela veleze la kumina manje. Oza la kithina dadwethu. uCEO uzokarrangela uma unesikhathi manje kufuna bakuthathe bakumikise esibhedlela if you have time today. But if not, you can arrange naye kusasa but ngicela uze lana sizoyilungisa. It's not acceptable. It's not acceptable and angikusho nje Alex ukuthi sizokulandelela through ifile lakhe udadewethu anonymous ukuthi obani akade bemsevisa and kufuna kube nama consequences ngoba abantu bakithi akufunekanga abatrithwe kanjani. Okay. Ngiqeda ukusho khona manje ukuthi abantu besifazana abayicheke. Na uqala uba nesigaxa nje esincane uhambe uye esibhedlela. Uma ngabe sekufika esibhedlela kuthiwa linda isigaxa sikhule, I contradiction le. So sizoyilandelela and uma kumele kube nama consequences CEO, that's what must happen. So we will deal with that ngaleyo ndlela. Umfowethu uMthunzi ngicabanga ukuthi ukhuluma into correct angisamboni ethi oh now let's have ama road shows NHI. Siqalile ke leyo process, we are working on it so that ama district onke nama stakeholders kuwo wonke ama district sizokwazi ukuthi sixoxe sikhulume understandane ukuthi ngempela yini le national health insurance esikhuluma ngayo. But ngiyafisa ukuchaza Alex ukuthi okwamanje ibill lekhona exoxwayo ayikakhulumi ngesystem yona qobo. Isakhuluma ngokuthi iNHI izofundeka kanjani. So ibill isakhuluma ngokuthi imali izoqhamukapi, odokotela bazokhokhelwa kanjani, ukuze bakhokhelwe odokotela bazorecognizewa kanjani, mapha ama facilities and all of that. But we are working on a road show and I think we are right in raising it, so we will talk to everyone. But asichaze Alex ngiyasa asichazele nasekuqaleni ukuthi ibaleke kangakanani iNational Health Insurance le uhulumeni kaKhongolose akhuluma ngayo. I-intention noma i-purpose ye-National Health Insurance eyokuthi umuntu onemali nomuntu ongenayo imali akakwazi ukuthola i-service ngendlela efanayo. Ngamanye amagama uma ngabe umuntu ohola kakhulu okwazi ukuthola i-medical aid namhlanje uyakwazi ukuthi uthole ama-specialist, uyakwazi ukuthi uma ngabe ugula kakhulu udinga ama-specialist akhokhela kakhulu uyithole leyo service ngenxa yokuthi uyakwazi ukuya kuma-private hospitals. Kanti abantu bakithi abangenayo imali abangenayo medical aid abakwazi ukuyi-accessa leyo amanye or some of those services noma bayi-accesse ngendlela efanayo. So i-intention ke ye-National Health Insurance ukuthi abantu abathola usizo abalidingayo kungadepende ekutheni unemali engakanani noma uqhamuka ey'ndaweni zasemakhaya noma uqhamuka ey'ndaweni ezinjani, but sonke asitholi equal treatment efanayo. But we are going to work on the road shows and we are going to deal with onke lawa amanye ama issues. Udadewethu ebengayichaza uthe usindi ne uthe unompilo angiyajabula ukuthi uyajabula ukuthi umnyango usukhona and ukhuluma ngabo onompilo, but sizoba na umhlangano nasuka la siyohlangana nabo onompilo so that sikwazi ukunderstand ukuthi yini abayenzayo yini esifisa bayenze thina ngoba kukhona ukuthi onompilo Alex angiqala ngokuthi kwi province yaKwaZulu Natal sinonompilo abangaphezulu ka 10,000 as a province and yona province yodwa enonompilo abaningi ngaleyo ndlela. Siyazi ukuthi abanele, siyazi ukuthi zisekhona ezinye indawo ezibadingayo kodwa kwamanje asikakeze ukuba nayo imali yokuthi sibaede ngenxa yokuthi ngonyaka odlule sisanda kubathatha bonke onompilo abakhona sabafaka kwi system sabafaka kwi phezali base bekhushulela nemali ukuze bakwazi ukuthi bathole imali efanayo bonke. So bengithi onompilo abazoshaya izandla ngoba phela leyo nto ilethe ushintshe empilweni zabo. Kodwa we appreciate ukuthi abanele indawo zonke. But kuyafuna ke sesikwenzile wonke lokho kwenziwa umnyango. Kuyafuna sixoxe nonompilo ukuthi kahle hle thina siwumnyango si expect ukuthi bona benzeni.
bayakwenza yini lokho esi-expect ukuthi bakwenze. And uma bengakwenzi noma kungenzeki ngendlela okuyiyona yona, yikuphi ekufuna kwenze ukuze sigcine sikwazi ukuthi sisebenze ngendlela efanayo. Nabo nompilo kufuna basinikeze ithuba lokuthi basichazele ukuthi yini le thina njengomnyango abayi-expecta kuthina esingayenzi, singalungisa kanjani isimo ukuze sikwazi ukuthi siqhubekele siye phambili. But sizolithola-ke ithuba khona namhlanje lokuthi sixoxe nani and sikwazi ukuthi siyilungise. Alex, ngiyabonga. Kwenye mathi kafishane bese siyaqhubeka. Ulalele indaba eGagasini and sihamba nomnyango ke wezempilo. Ngisanda kunikezwa ke la i-address yokuthi mawufuna ukubona information eningi nge-Department of Health KwaZulu Natal, website yakhona ithi kznhealth.gov.za and the Facebook page ithi KwaZulu Natal Department of Health. We have ngqongqoshe namagugu simelane Zulu, kubeka inhloko yomnyango Dr. Usandile, khona ke nano DDG district managers as well as ke nezinye izikhulu. Asithathe ke izandla nangiyabona usisi la eqaleni and then size futhi la phambili bese siqala ngapha. Yes, sawubona sisi. Sanibonani. Umama uqinisile lo Dlamini onompilo wala eMzinto. Ngiyajabula masibona umama lo othumele thina kwezempilo. Sikhathazekile la singonompilo. Asinazo izinsiza sebenza. Ngisho ubona nje sinezifuba, siyafana ifuba sibaza yonke izinto, asinalutho. Asinalutho. Ukufika na kwi-patient ungaphethe lutho, ithi i-patient ilambile. Kucala ukuthi baya-default abantu ngoba abana ngito abazoyifaka ngisho eziswini. Sihamba imizi ngemizi, uyafika umuntu akana-ID, uyafika umuntu ukuthi akanako into azoyifaka. Ama-ARVs funa kahle, athi umuntu ngiya-defaulta ngoba anginayo into engizoyifaka emlomeni. Okuwest sihamba imizi yabantu, la ufika abantu bephethwe aba-TB, asinama-mask, asina ngisho umuntu elele, awukwani ngisho into kumcleaner, ngisho ama-gloves ngisho ngo-1. Okay, siyabonga. Siwusile lo mbuzo and then yes, bese siza la phambili. Phakamisa ma nangu la. Okay. Ngiyanibingelela. Usufuna ushintsha umqondo usuyesaba yini? Hayi no, ngulindi wakamjwaha. Yes. Ngizobingelela usisi nomagugu noma emncane kunami. Mhlambe engingakusho mina nengizokubonga iloko ukuthi usevakashelile eGJ Crooks. Ukuvakashela kwakhe eGJ Crooks mhlambe khona into ezokwenzeka, mhlambe kunyakazeke ngoba uyuthi uma ufika lapha isimo sakho sibona ukuthi asikho kahle, especially kubantu abadala abasuke bezofuna ama treatments wabo. Okwesibili uthola ukuthi la eduze la moya la eclinic la eMzinto uhamba ekseni uzubuye entambama la nje eduze. Mhlambe bekuzolekelela kakhulu uma ngabe nizoyenza lento ukuthi niphinde nenze ama visits ngoba bayafika izikhulu zethu zifike zibheke zenze kube kuhle impela zisixoxele ukuthi hayi kuzoba kuhle. Uthola ukuthi abasebenzi sekufanele ba-implement abakwenzi lokho ngoba ayikho i-monitoring. So besicela ukuthi nje into ye-monitoring ibe kakhulukazi ka-health ezikhulwini ngoba la benisuke nishiye nabo hayi impela siyazana sikhule ndawonye salusa ndawonye asazani nje mangabe sike emsebenzini sithathana nje ngaleyo ndlela yokuthi siyazana nokudelelana-ke nokubukelana phansi ezibhedlela zahulumeni. Uma usesibhedlela sahulumeni ubukeka njengomuntu ongasanga cause uma ngabe ufika khona uthola ukuthi abantu bakhona nje bayanibuka banithathe nje ukuthi bona abayisebenzise lezi zibhedlela. Indlela otreatwa ngawo uyabona ukuthi ingoba yena ifamily yakhe ayisebenzise lesi sibhedlela esipublic. So siyacela ukuthi kakhulukazi into ye-monitoring ibe khona. Bese ngifuna nje ukuntshontsha sisi nomagugu. Kune clinic yakamgaya ehlupha uyayazi umkhizi. Ehlupha uhlobo lokwehlula. Mhlawumbe iclinic yakamgaya esihlale kuliwa nje khona kube neteleka kube nayo yonke into nakhona bayafika kodwa once bahamba kutshela kahle honest bakhona bathi hayi khulekani usehambile kumuntu sobona sodila nani yabo kule lento kamadila. Siyacela ukuthi kakhulukazi nisilekele nakuma-mobiles. Kuma-mobiles uthola ukuthi abantu abanayo imali yokugibela beya ema-clinic, so ama-mobiles bawathembele kakhulu kuwona. Uthola ukuthi uzofika kwi-mobile clinic awukho umshini woku-check-a i-BP. Kukhona le brufen engayazi ukuthi iyathathwaphi. Mhlambe beningasiza ukuthi i-treatment ezalikwazi ibe khona ama-mobile clinic. Amungatholakala ukuthi umuntu omdala fanele azaye e-clinic ikodwa i-mobile ikhona. Into zokuprevent azibe khona. Ama-condoms awewe khona kuma-mobile clinics. Ngiyabonga. Okay, siyabonga kakhulu. Ya ngaphambi kokuthi sithole impendulo asithathe nje nangomunye usisi naye asikaqedi sazobuya sithathe ezinye izandla.
ngibingelele abaphathi, ngibingelele umphakathi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi namhlanje bafika abaphathi bethu enkingeni esibhekene nayo la eMzinto. Besingathanda ukuthi enisize baphathi ke nizama ukuthi lapha eMzinto sinenkinga nje ubhalisa usayobhalisa. IQ nje ukubhalisa ama department maningi kodwa umabhala ne uyi1 yonke le ndawo ozozihamba kodwa fanele uqale kulo amabhalane angeke uhambe uye kwenye indawo ungaqalanga kulo mabhalane uyi1 usebenza yedwa kulama department amaningi kanje usiyo checka manje iBP usiyo checka ushukela akekho manje umuntu ocheckayo lapha usaziphumela usahambile esahambile awuzu check uzolinda ufuna ukukhipha izinyo udokotela ujaha ukuhamba lapha yakazi ulinda wena akekho umuntu sicela bandla enizama ukuthi bayafika abaphathi sesike sathi ukuyikhuluma lento kodwa mase behambile nabo bancane futhi bathwele nzima osister bale eMzinto siyacela ukuthi ke nizama ukuthi ke nithi ukuba eda badla siyacela ngoba iklinikhi yale eMzinto ilike isibhedlela ifana nesibhedlela indlela esebenza ngayo kodwa manje osister bale kliniki bancane amngeke bakwazi ukusebenza wonke lo mphakathi ngiyabonga. Okay, siyabonga. Ake sitholeke ukuphendula okuzofela ke la kunongqongqoshe kanjalo ke head of department DDGs kanye nezinhloko zesibhedlela Mhlonishwa. Okay, no ngicela ukuphendula mina le yokugcina ye staff eclinic sizothi nasisuka lana siye khona eclinic siyosibheka but ngiyafisa ukuyichaza Alex ngake ngayichaza laphambilini inkinga esibhekene nayo yokuthi asinaso istaff esi-enough and siyakuvuma lokho inkinga ekhona esithola ikhona kodwa ngenxa yokuthi zibe khona izikhalazo eziningi ngenxa yokuthi uhulumeni ubenganayo imali enough kwase kubekwa umgomo wokuthi bukhona abantu esingeze ukwazi ukubaqasha njengomnyango wezempilo hayi umnyango wethu kuphela iminyango yonke kodwa undunankulu uma sixoxa naye sibese sichaza le ndaba ukuthi cha uma ngabe uye clinic uyamdinga unesi uyamdinga umabhalane futhi awudinga umabhalane oyedwa uyamdinga umuntu oklinayo njengomnyango wezempilo uyabadinga nabo bonke abanye abantu uyamdinga udokotela so siyaxoxa ke sesenzile isicelo kundunankulu ukuthi siyacela ukuthi basinikeze ilungelo lokuthi sibaqashe nalabo abanye ikakhulukazi laba ababhalayo abangawona ama clinical services ngoba ibona abangekho exempted esingavumelekanga ukuthi sibaqashe ngenxa yokuthi kuneyinkinga zeimali kwi province yonke so sikhona ke isicelo sisenzile kundunankulu siyathemba ukuthi uma sesifikile eclinic sizobona kahle ukuthi bangakho abakhona bangakho abadingekayo singakwazi yini ukuthi at least sithole u60% wale number edingekayo so that sikwazi ukuthi silungise ngempela kodwa honest bona sinalo ilungelo lokuthi sibaqashe angithi honest sinalo ilungelo lokuthi sibaqashe sokufuna sibaqasheke akufani noma bhalane akufani nabanye so le yokuqasha bengifuna siyichaze on those bases ngizonikeza uDr Shabalala kuzobe seya decide yena ukuthi impendulo zonke lezi ezinye sizozibeka kanjani kodwa Dr Shabalala ngicela siqale sikhiphe inamba ka CEO wase GJ Crooks ngenzela ukuthi noma ngabe ubani dadwethu Lindi umunenkinga simfonela uCEO ngoba uCEO umanager and uyakholela ukuba umanager ukholela ukulungisa izinkinga zethu CEO ngiyazi ukuthi ngimfaka under the bus uCEO ngoba uya actor lokhona kodwa uCEO nje uyakholela ukuthi abe umanager and ukuba umanager ukulungisa onke ama challenges noma zonke izinkinga ezikhona Dr Shabalala. Okay, Dr Shabalala ke head of department. Dr Shabalala sibonge kungqongqoshe ngqongqoshe ngizocela ukuthi le ekaqinisile siyibeke eceleni njengoba ungqongqoshe ke washo ukuthi sazohlala nama CCG sazoxoxa nawo basitshele zonke inkinga bese sibona isihamba sifikaphi kuleka sisi uLindi umjaha ukhuluma ngama clinic nama queue and all those things one ikhona iplan engizothi ayithinte kancane nje uDr Khanyile yokuthi sifuna ukwenza njani when we look at how our staff is allocated nokuthi leso staff si behave kanjani kodwa ngiyafisa ukuthi asiuqhuquzela umphakathi ukuthi kukhona inhlelo esinazo njengohulumeni ezibizwa ngo CCMDD ezibizwa ngo fast queue
nakuma mobile clinic njoba nithi amaphilisi awekho cha ngisazokuzwa kahle ukuthi kwenziwa yini ngoba imobile umiphuma fonike iphume namaphilisi athile ekwaziwayo ukuthi ngaso sonke isikhathi asuke khona ukuze siqinisekise lokho kodwa kubalekile ukuthi ukusilekelelane nani niumphakathi akuthi uma sekukhona umuntu okuthiwa unesifo soshukela use stable avuma ukuthi asekho isidingo sokuthi aye GJ Crooks eyolanda amaphilisi akawalande kwimobile umeya lapha GJ Crooks ikhona ifast queue ungafuni ukubona udokotela nanoma singekho isidingo ngoba omunye wazithi ngesibhedlela ngabona unesi konke wrong cha kusuke kungekho lutho wrong kodwa ke izinto ekufanele siziqhube siyakubonga nje ukuthi ungqongqoshe uzokwenza lokhu siloku si-engageana ukuze sazi ukuthi kwenzeka kanjani ngifisa ukuthi uDr Khanyile akhulumeke nale ye-staff kodwa ngizofisa ukuthi aphathe i-allocation nezinye izinto ezikhuluma nama-shortages budget soyiyeka ngobe yethu yangaphakathi ngiyabonga. Okay, Dr. Khanyile. Usisi uLindelo Mjwaha njoba ephathile indaba yokulinda isikhathi eside ezikhungweni zethu akwana ama clinics kuphela kukanye nezibhedlela ukulinda ibhedlela kuyenye kunama priority areas esinikwe wona ekuthiwe kwathiwa siwagade kakhulu sokulinda kwenye izinto so as a department from head office bese silenzile uhlelo lokuhlangana nezibhedlela ukuze sikwazi ukuthi sibhekane nalenkinga sibambisene nabo sibuke ukuthi yini edala ukuthi kube nezindawo ezingahambi ngokusheshsha uma kusetshenzwa ngenza nje iexample ngoba asikahlali phansi nabo sibuke isimo somuntu nomuntu ekseni isikhathi okugcwala khona kakhulu komabhalani so kuyawenza umqondo ukuthi konke nakho kokusebenza kufanele kuconcentrate lo ndawo ukuze kusheshe kukhululeke njengoba usisesho nje ukuthi bafica umabhalano yedwa so sizohlala sibuke kulokho kukhona ukuthi singakwenza kanjani ukuthi ngekhathi lapho esazi ukuthi kubambezeleka khona endaweni ezihlukene sibeka abantu babe baningi ukuze kusolveke leyo nkinga ukuze umsebenzi ukwazi ukudlula uye phambili. Okay, siyabonga bekube nesithembiso sokuthi ke sizothola nenamba kaCEO wesibhedlela iGJ Crooks. Oy wathola kanzima namhlanje. Abaphathi be-department yezempilo ama-senior management ye-department umphakathi wonkana ngiwudokotela ubuyisiwe wakashange umphathi wesikhashana wasesibhedlela iGJ Crooks inamba yami yocingo ithi 081 517 7800 081 517 7800 mhlawumbe ngiqhubeke ngithi baba Mthiyane kulesikhashana esincane ngibambile eGJ Crooks ngibe nayo inhlanhla yokuhlangana nomphakathi waseMzinto uku-addressa ezinye zeinkinga abayithulayo la ngiphinde ngaba nenhlanhla yokuhlangana nekomiti eliphethe Umzinto clinic basibikela ngeinkinga ababhekana nazo ikakhulukazi inkinga zokushoda kwestaff thina as management ye sub district sinohlelo esiphezulu kwalo ukuzama ukulungisa lezo inkinga as umama bebikile ukuthi kushoda ngisho ama-nurse at the moment i-department is approvele ukuthi sigcwalise ama-nurse awu-5 eMzinto clinic ngicabanga ukuthi lokho kuzosiza ukuthi le shortage abayibona inciphiseke okusasele and esikwaziyo ukuthi iside elinon clinical njengama clerks kuma clinics ama data capturers ema clinic nasesibhedlela ngokunjalo ikona esisacelile udepartment ukuthi asisize ngakho ngoba ikona okunye okubuye kubange idelay kakhulu kodwa when it comes to indaba zama-nurse I will say i-department iyasilekelela kakhulu ngalokho. Siyabonga kakhulu ku Dr. Boyishange. Asimbonge kakhulu. Yebo.
kunyamathe nje kafushane sobuye siqhubeke ulalele indaba uhlelo silinikezwe iDepartment of Health kwaZulu Natal la ungqongqoshe ehamba khona ehambela ama districts wonke siyezake na ku district yangakini. Sesibuyile ke sithatha izandla nje zokugcina manje sibe ntathu nje bese siyagoqa ngiyasibona lesiya esimaroon kube ile phambili kanye ke nalapha. Yeba siqale kwena ke sisi. Sanibonani. Ngibingelele abaholi bami ngokukhethekile. Ngicela nje usondeze umbhobho emlonyeni. Ngithi ungqongqoshe ubheka icele ngibona umhelane. Kubeka ba. Ngibingelele abaphathi bami abahleli etafuleni ngokukhethekile. Igama uNgcobo Sizeni isisijeni ngaphansi kwePhelani Clinic okhathazekile ngeclient lakhe. Labeletha ngomthungo kwahamba kwatholakala ukuthi kunendawo la evuvukalayo. Shuthi wayilandela imithetho wayesibhedlela bamdlulisa bamisa eShepstone wafike wahlinzwa wabuya kwabe ngathi kuba ngcono. Okungikhathazayo into yakhona ibuyile uke waya futhi eJJ Crooks bazama ukumsiza ikhona angazi ngathi kuyavuvukala mangumthinta kuyaqina. Into engikhathazayo akupheli kanti waya kohlinzwa futhi wayilandela imithetho. Nje angazi noma yini engamsiza noma fanele enze njani. Okay. Angizuba mude nje lokho ebengifisa ukubeka mhlambe khona usizo singalithola. Okay. Yeah, you know into enhle ngalezi inhlelo uyakwazi nani ukuthi uattendekwe khona manje khona yonke inhlobo yobuholo obukhona nabangabakulekelela. Sebonga kakhulu sisi ngokuraise iphuzu lakho uzosizakala. Ngiyabona la etafuleni kukhona ingxoxo yokuthi ubani ozoya kuyena. Nasi yake sisandla. Sawona sisi. Sanibonani, gama lami kulungile Bhengu, ngizosukuma nokubingelela ungqongqoshe wethu unkosikazi uNomagugu Simelane Zulu. Ngibingelele nabo bonke ubuholo obunyahamba nabo. Okwami kubili nje kuphela ngizosicelela kona ngqongqoshe. Okokuqala ngiyezwa bayabeka but kunabayishiyayo in connection with into yase clinic eMzinto. Sicela ukupgradeelwa leya clinic yethu incane. As much as besho ukuthi kuthiwa kushode onesi bangaqashwa as esho uDr Shange lapha ukuthi bazoqashwa abawu5 but the problem is bayofakwaphi ngoba azikho izindlu abazofakwa kuzona. Sizocela leya clinic iupgrade ukuze sikwazi ukusizakala kahle endaweni ekhululekile. Okwesibili ke okwami okupersonal nginosisi ogulayo lapha ngqongqoshe from 2008 ubelukhe egula enekhande kade lilukhe limphatha singazi ukuthi lani of which simyisileke ezibhedlela sizama ukuthola wa check meningitis kwaba ukuthi akuyona ekugcineni from 2012 kwafika ama specialist from India ayefikele eJJ Crooks uma echeckwa usisi ilama specialist ayefikile ephuma eIndia kwathiwa usisi unenkinga yokuvuvukalelwa ubuchopho. The problem elukhe ephathwa yile khanda silukhe sithi thina mhlawumbe meningitis ubuchopho bakhe buyavuvukala. From there usisi sizamile ukumhambisa nakwezinye ibhedlela but kwabo ukuthi kushuthi lama specialist ase India efikile mhlawumbe asinawo le South Africa angazi. Udokotela wase JJ Crooks of which uhlanga ngingamkhomba as much as lingikhohlile igama lakhe but ngingamkhomba ukuthi lo kune medication ayinikweze ilabo dokotela usisi lawo ma specialist wamyekisa leyo treatment wathi ayimsizi she's wasting the state's resources. Iyona ndlela ayibeka ngayo kumina. At that time angifuna ukuqamba manga mhlambe ngangiseyisilima ngaleso sikhathi because I didn't know ukuthi fanele ngiye kubani ukuyokhala ngale nkinga yami of which manje ngiyazi sinobhuti lapha eJJ Crooks oyiPRO eyenza umsebenzi oncomekayo bandla. Mhlambe ukube ngangazi at that time ngabe ngaya kuyena but ngigcine ngimthola nje recently ukuthi kunomuntu osiza kakhulu umphakathi if une problem unokha once esicabheni sakhe and usukuma immediately I attend into yakho. Mhlambe nami kube ngangazi ngaleso sikhathi ngabe ngaya. Nginesicelo bandla if ku possible because ngiyabona manje if ngiyi-challenge into yasisi bayitreata as if it's more about money. I don't care ngemali angifuni usisahole ngifuna usisi wami aphile because she's the only person enginayo emhlabeni manje. Ubaba wami uma wami anginayo omunye umuntu ngicela ukumbona ephila bandla ngiyacela kakhulu ngqongqoshe. Okay. Siyabonga asasibambe la khona isandla sokugcina besilapha. Okay, no kulungile. Ngizocela nje ukuthi ke sishaye nje ngamafushane
sesithola ke lezi impendulo. Siqale ke kuwena head of department. Yebo seyisikhathi sokuphendula. Into eyenzekayo la sebeyabonisana emisini no-HOD sebekhohliwe ukuthi kumele basiphendule. Sure. No, asibonge ngizomnikeza u-HOD, but le kadadewethu yokugcina hlala lama. Ngifuna sikhulume nodokotela uShabalala manje ngoba usehambe almost onke ama processes. Mhlawumbe angiqale ngokuthi sibonge uPRO wase GJ Crooks. Siyabonga kakhulu ngomsebenzi omuhle awenzayo. Siubonga lo msebenzi Alex ngoba eminye yama responsibilities yo PRO bethu but akubona bonke aba understandayo ukuthi banalo umsebenzi lo. So siyabonga ne management ukuthi yamnikeza ispace sokuthi awenze umsebenzi. So we appreciate that very much. Eyokugcina ile kadadewethu ngifisa uDr Shabalala njengoba usibona singasakulalela sivumelana ukuthi kufuna sivele asivamile ukuyenza ngalendlela but siyithathe icase kadadewethu sivele sielevate siyisuse esibhedlela. uDr Shabalala kuba uyena oyilidayo simthathe nje simenze abe icase mhlambe sizommikisa eAlbert siyoqala sicheke simteste kahle and then sikwazi ukubona ukuthi imapha ama processes esowalandela. Okunye ke uDr Shabalala uzobe esekukhuluma. Udadewethu ulungile? Okay. Okay, Dr. Shabalala. Cha uMC ngicabanga ukuthi usengikhavile kodwa uma ngikhumbula ngikuconsulta with udistrict manager akuyona icase entsha kunezinye izinto kodwa sizoyixoxa nayo siseceleni bese sibone ukuthi silungisa kanjani ngicela ukuma lapho. All right. No siyabonga kakhulu. Bekade ke kukhona ke usisi ngicabanga ukuthi ama details akhe asethathiwe. Lo owesizaren section nayo ngicabanga ukuthi uzosizakala sithola ukuthi inkingi kubese kutholakala ireport sizoyilandela. Oh okay. Iplan ke ikhona iplan ekukhulunywe ngayo usisi yena lo seduze kwethu uthi iclinic ayikhuliswe. Angiqale ngithi njengomnyango sinayo inhloso yokuthi siwalungise wonke ama clinic ethu. Ubhuti wokuqala obuzile ukhulume ngeNHI. Ezinye zezinto ezidingekayo ukuze siwumnyango sikwazi ukuimplement iNHI ukuthi ama clinic ethu akwazi ukucomply to into ebizwa nge-ideal clinic. Na wonke siyazama ukuthi siwalungise aye kuleso status. Nayo le clinic yasemzinto iyenye yama clinic esifisa ukwalungisa. Kodwa ngaphezulu kokuyilungisa nje kuphela sinenhloso yokuthi le clinic ayigcini iCHC. Ikhona kwi-procurement kwi-plan esinayo infrastructure plan esinayo siwumnyango. Ngicela ukungasho ukuthi sizoqala nini ngoba kuya ngokuthi sesikuphi naleyo plan kodwa ikhona impela iplan yokuthi leya clinic ibe ngcono kunaloku eyikona njengamanje. Ngiyabonga Alex. Siyabonga kakhulu. Bekudokotela ke uSandile Shabalala. Ngqongqoshe sikunikeza nje amagama amabili amathathu okuvala sesigoqa. Ngqongqoshe noma Gugu Simelane kafushane nje mhlonishwa. No siyabonga kakhulu Alex angiqale nje ngokubonga ithuba lokuthi abantu basemzinto bakwazile ukusinikeza ithuba lokuthi sixoxe nabo bawaphakamise noma basiphakamise inkinga zonke ababhekene nazo. Intention yalohlelo yikona lokho ukuthi sikwazi ukukhuluma sikhululeke. Ezinye izinto zilungiseka kalula uma ziraiswa ngaleso sikhathi nabo bonke abantu abaphethe umnyango bekhona ngoba njengoba nibabona nje bayamangala ukuthi ama clinic ama mobile clinics comrade Lindiwe aphuma engenayo imithi bayamangala bona mina kodwa ngiyazi ukuthi akhona ama mobile clinics engingafika kona imeeting ngekho. I know this for a fact. So kubalekile ukuthi sikwazi ukwa-attend ama issues and really indlela yokuthi siyazi ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe nani sikwazi ukuthi si-engage. Emva kwalokhu ngicabanga ukuthi sizoba ngenyanga ezayo sobe sesiya kwenye district nakhona bazobe beraise ama issues akhona kodwa sine program nohlelo sivumelene ukuthi almost onke ama facilities esinawo emnyangweni funa sigcine sifikile kuona sikwazi ukukhuluma nabantu ngoba iyona ndlela ogcina uunderstanda ngayo ukuthi abantu baleyo ndawo babhekene nani uma ngabe ufika kubona ungagcina uhleli nje eofisini ushaywa ekhona unga-understand ukuthi abantu benzani. Ingakho ke sibakhiphile begcwele la ngoba bafuna nabo bashiswe ilanga the same way nathi sishiswa ilanga. Ngelinye ilanga sizoba neprogram yokuhamba nonompilo singene nabo nompilo lapho besebenza khona. Sizoyenza leyo program.
Sizoyenza leyo program yonompilo futhi very soon mhlambe kuyothi kuphela inyanga so kungenzeka singayenzi kunina ngoba phela asikwazi ukubuya endaweni eyodwa kaningi kodwa sizoyiqala iprogram yokuthi management yethu mina I'll be paid nomunye unompilo HOD ahambe nomunye unompilo uDr Khanyile ahambe nomunye unompilo so that is understand ukuthi manifika iziphi inkinga enibhekene nazo iyona ndlela ke ukuthi sishintshe indlela abantu abasebenza ngayo. Having said that ziningi indlela ezikhona esinazo siyathemba ukuthi sokwazi ukubambisana nabantu bakithi siyacela futhi ukuthi abantu bakithi babe patient basinikeze ithuba sizoletha ushintsho imanagement nayo iwilling ukuthi isebenzele abantu ngoba eyibhedlela zethu abantu bakithi abayakhona andithini okufuna sikwazi ukuthi siyashintsha indlela abathitheka ngayo. Siyabonga kakhulu Alex. Siyabonga. Bakwethu silibeka lana ke uhlelo indaba la besiza kuwena from idistrict yoku ngaphansi komasipala umdoni eMzinto. Siyabonga kakhulu ke kwi team yohlelo besinomfundo mabaso kuzoba uNkosinathi Dlamini kanye nophindile Biyela. Sishayeleni ke nani elikhulu ihlombe. Ulalele Indaba with Mthiyane on Gagasi FM.